sesigibelela sona. Sesakujwayela ukulayishwa ke ngolovalo. Awu amen. Hayi ke akudlalwa la. Usho la itshe mbamba nenhliziyo yakhe yimbi eshumayela. Uyazi kukhona amanye amatshe asagcotshwa ukuthi ashumayele. That is why umuntu eshumayela ngisebenzisa i-dipstick kamoya. Umuzwa nje isuka ukuthi wakithi ke lo. Kodwa itshe ulizwa lisuka nje. Jabana lokho engizokunika kona na ungakuthathi, take it or leave it. Itshe lizofuna imali yakho kakhulu kunawe. Itshe le. Chembamba. Itshe. Itshe. Itshe lizothi nalibona unhlaphe emisa ithende lingaka nalo liyothenga ithende. Liyathanda ukucompete itshe. Mina ngisho itshe. Uzalizwa nalo selivula ithendane lalo. Lithi uzoba mpunga. Uzoba mpunga. Akusuki kuye khona la ezwe khona ukuthi na unganikela uzoba mpunga. Uzoba mpunga. Ngiyabona le ndoda yiko ikhuluma ngobumpunga nje yake yaba mpunga nayo mhla. Awu amen. Thakatha bephakathi enkonzweni. You know, Apostle, I was preaching kwelinye ibandla le koloni. Angiyathanda nje ukuthi uamen usekhona yini. Ngathi ngenza njalo ngasusa indwangu ye pulpit. Ngathi uamen ushonephi. Bathi nabathi amen abanye. Esikhathi ngisusa indwangu abanye bathi nangithi istap somuthi ola. Abasasabi ngisho nokugcobisa ipulpit. Samba namatshe. Sakhiwe Usholeli. Hey, khona abazoshada. Ujabule kabi uthi nami ngiyashada. Uzobona ngomgqibelo uzobubambile kanti uyibambela itshe lakho nje. Uyolibona sawulele nalo ekhaya. Itshe seliveza ubutshe balo. Manje lisakuncenga ngoba lifuna ukuthi ushade nalo. Itshe leli. Sakhiwe. Sakhiwe. Nyobe nibambene ngocikicane. Shaya step. Uyolibona mhlanzana uthi awungiayinele. Wake wangifundisa ukuayina. Itshe mbamba. Okwamanje
lalela mntanami, akoyocheka kumoya lo muntu oshada naye ukuthi ngabe enhloboni yomuntu. Cabanga sesiphume namasuthu, cabanga sambatha saconsa sathi sasula imoto, kanti siphelezela itshe nje. Bafike bangiqedela abantwana ngoba bathi sebefikile Thulane beyishaya lento uthi naba sebafikile sengizobashada baphinde babuyele emuva. Uyabona nalusepink uthando ngicela ukhuluma. Vele kuthiwa hi baby. Hi baby. Ushona lisepink uthando nemoto uyavulela. Uthi ungangena avale cabanga le dry engaka kuma ejika ayoshona ngale. Itshe liyakwazi ukuyithobisa kanti lifuna wena. Ngkhulume yongena ka Pick n Pay itshe likuphushela inqola. Hayi uthando lusepink ufake nje elinye ilanga uyothi off 7 uthi uye emotweni ujwayele ukuvulela thola itshe lishaya steering ubathe hello honey sengikhona awuboni umnyango wena lijikile ke itshe elinye ilanga uyothi ufaka izinto ka Pick n Pay uzwe selikhuluma itshe lithi ubobala uthi ufakani la akubhadali wena la ushitshe ngikhulume ngisho empedeni nile uyintokazi yakwabo uvela ukhipha umoya kukhishwa ngendlela ezimbili. Umoya uphuma la, umoya uphinda ukhishwe ngale. Ushitshe uthi ushayile ushaye ngapha ushaye ngisho ingubo iphakama uthi bhu yephezulu uthi na uthi I'm sorry honey ngiphunyukelwe uyitshe ngoba lisafuna wena lithi hawa kwenzeka ngalutho ushayile hawa kwenzeka ngalutho ngelinye ilanga uyoshaya kancane ushwaya utwihi ubona itshe liphakama livula amafastera niyanyanyisa akamenzani lamatshe moya waka unyo riwe kinyo kinyo moya waka
uyiliphi itshe wena? Yabona la mntane bantu ngiyamzwela kunzima nokuliphakamisa. Mntana msengifuna ukuthandaza nawe. Cela ukhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu. Ithende selidilika. Ziningi intshumayelo ezingcono kunale ezikhulunywe la. Mina ngizobuza into eyodwa nje, uyiliphi itshe? Jobe ithende lehla uzohamba kanjani kuleli lokishi? Uzomveza yini uKristu ngenkambo yakho? Nangabula bonga uNkulunkulu ngoba ukubekela abantu abazokubekezelela. Nawe uzobona so strong sokwazi ukumelana neminye imikhonto eshaya wena. Moya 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 waka Hlanzana ngisindiswa bokuyi-10 zikaJanuwari 1959. From that day, ngimbonile uJehova ehamba nami. Ngimbonile ngena nami ezindaweni. Ngimbonile abathakathi bekhwebhile. Bethi ngeke adlule ugumbi la. Pho ngoba ngihambi ngedwa. Kuze kwaba la uthwalana nami, nakabona ukuthi kunamanzi, ebona ukuthi ngeke ngilunge, uvela ngithatha ngibeke esifubeni sakhe. Hey, kunemililo engiyidabule kanye naye. Uyiliphi itshe wena? Moya waka moya waka hey, khona umuntu omele ngimbeke izandla namhlanje ozokhuluma iqiniso kusimakade. Ngisehluleke kodwa namhlanje ngiyakuthatha, ngiyangena enhlizweni yami. Ngicela usukume kulo ndawo. Gijima wozala ngaphambili. Sukuma kulo ndawo, ngicela ukuthandaza nawe. Gijima wozala kimi ngaphambili. Ngicela ukubeka izandla. Wayifaka inhlanhla ekhaya. Lasindi ikhaya lakho. Shayela izandla nangengena. Shayela izandla nangengena. Mshayela izandla nangengena. Abusisele inyembe zakho mama. Aziweli phansi khona laziwela khona. Vuma. Ingavalwa lenkwala ungakaxozwa wena. Ingavalwa lenkwali ungakazwa isandla sikaJehova sikuxoza. Gijima. Moya waka
Sokhuleka nani bese ngicela ke emva kwalokho awunaba beza bashayela izandla naba beza bashayela izandla shaya izandla naba beza cela sivala amehlo phakamisa izandla zakho Thank you, Jesus. Uyabona lo mfana wakuthembisa izulu nomhlaba. Waze wavuma nangobuntombi bakho. Kodwa namhlanje useyakunyanya. Buntombi bakho busukile kuwe. Akunika uNkulunkulu ithuba lokuthi aphinda kwenze. Ulahlekelwe into ebalulekile, ulahlekelwe igugu lakho, ulahlekelwe ubuntombi bakho. Ngenxa yomuntu nje edlala ngawe. Namhlanje ungathi akasakwazi ukuthi uye mntanami ingani utshelwa uye namhla ukuthi athi khipha lesisu. Kodwa uye kade akuncenga izolo. Sazokhuleka la sibonge Bishop Nhlapho sibonge ungibekezelela kwakho hayi ngoba kukhona into engcono enginayo bonga nje ukungibekezelela Nhlapho nayi imphefumulo iza kuNkulunkulu iyakhala ungasakhali mntanami ungasakhali intombazane yami zono zakho ixolele. You are a new person now. All things have passed away. UNkulunkulu akulonde. Cela nisho lamazwi emva kwami. Baba namandla. Namhlanje ngiyaziletha kuwe. Ngiyavuma. Ngingumoni. Olela izono zami. Baba ngegama lika Jesu ngiyabonga ukuthi nami umusa wakho unganele. Wena Satan phinda, wena Satan phinda, wena Satan ngegama lika Jesu awusenamandla phezu kwalo mzimba egameni lika Jesu. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngiyabonga Baba ukuba sengiyisidalwa esisha. Amen. Asikhuleke. Ake siphakameni thina sonke ngeenyawo zethu sizohlabelela. Sibonga amazwi uNkulunkulu akhulume ngawe isisuku namhlanje. Vuma umoya ingcwele abanzi impilo yakho. Sizohlabelela bese sicela uBishop Baba uMgwene eze phambili azothandaza. Abuseka sibongela konke nezwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu. For thine is the kingdom, the power and the glory. Yes, forever. And ever. Hallelujah. Amen. For thine, Lord, for thine is the kingdom, Is the kingdom, the power, and the glory. Yes, forever. Forever. And ever. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
bosung bo letsatsi la kajeno. Re leboha matla le lentswe la hao. Thank you, Re Lord. utlwile wena ha re a utlwa batho. Hallelujah. Wena ha o bua ha o felle moo batho ba fellang teng. O kena ka hare botebong ba pelo ya motho. Oh, Jesus. O thintha bo ka hare ba motho. Moya o halalelang bosung ba letsatsi la kajeno. Ke bana ba hao ba utlwileng lentswe la hao. Spirit of the living God, we prophesy. Modimo wa ka bophelo maphelong a bona, we prophesy life upon their situation in the name of Jesus. Even things so diabolos ya neng a re utswitse, dintho tseo Satana neng a re utswitse, di a gutla bosung ba letsatsi la kajeno. Moya o halalelang. The Bible says, oh Father, some trust in horses and some trust moya o halalelang in chariots, but we shall remember the name of the Lord. Moya bophelo ha ba hopola lebitso la hao, ha ba hopola lentswe le re rilweng bosung ba letsatsi la kajeno. We break every barrier maphelong a bona. We break every bondage maphelong a bona. We release them into your hands. We release them, Heavenly Spirit, into the supernatural power. We release them under the anointing of God, and we speak the word upon their lives. Gekama liga Joshua sen Nazareth. Gekama liga Joshua sen Nazareth. Gekama liga Joshua sen Nazareth. We are phumelela wena. We are phumelela wena. We are phumelela wena. We are phumelela. Fikile impumelelo yakho namhlanje ntambama. Sibonga imiphefumulo ezwe izwi lakho. Ngani washo wena baba wathi bayolinda eJerusalema, bayolinda umlilo. Hallelujah. Ngoba bongeke ubasebenzise bangadlulanga emlilweni. Bongeke ubasebenzise umlilo ongahlala ngaphezulu kwabo. Siyasisilo, siyahlisa amandla, siyahlisa umlilo, siyahlisa amandla, siyahlisa umlilo. Mawuhlale phezulu kwabo. Fire of the Holy Spirit set upon each and every one of them like tongues of fire. Prepare them to build your house. Prepare them to build your sanctuary. Prepare them for a dwelling. Prepare them for a house of worship. Prepare them for the house of praise. We bring them, we usher them into your presence, and we thank you for a word, for a job well done tonight. We thank you that the angels shall encamp around us. The power of heaven shall cover us. Lirule Moses saying, "Haka ke atsamaya le soka le ba udima bo. Halela re udima bo. Ulokile umotle re le bua tsohle morena. Tente kwala le tsatsing la kajeno re le bua memeya yo thotseng. Through your servant Bishop Mhlapho, we bless you. Musebedis more and more to break up barriers the devil has planted, to open up graves, exhume those corpses that the devil has buried alive. We speak the anointing of God. Musebeti wahai, musebedise kalebito la Jesu Nazareth. Amen and amen. Sibongela ke Shal Dokotela babkumbi izandla, sibonge kakhulu. Asambe nalamazwi buye kusasa uvula inhliziyo yakho futhi umeme umakhelwane umeme isihlobo sakho kule 2 days esele egameni lika Jesu. Mangabe bonga akayigcwalisa i-decision card usigcwalisele yona egameni lenkosi. Sibonge kakhulu. Asambeni kahle thina sonke umuntu imalihlolo lofatse inkosi inenze kahle egameni lika Jesu Christ. God bless you. Ukhona khohle CV yakhe la azoyithatha. Udube Sherity Busisiwe. Abafundisi ngiyacabanga ukuthi masingabona